Baba Sibiya, eh njengoba nje ubekwe inkosi lapha endaweni kaMhlongo, inkosi yethu uMhlongo endaweni yaseNdulwini eMandeni, uyiso ke lenkosi ukuthi mangabe ukuthi kusina udwendwe wena iphoyisa baba elihambe libuza ukuthi njengoba kunje namhlanje abantu behlangene kungabe kahle kahle intombi yamthanda nomkhwenyana. So ke baba Sibiya sinodaba la engifuna silidingade edida abantu abaningi njengomuntu ohleze ehambele indwendwe amakhosi amaningi ngisho nakubiyela ngingibona uhambile umazi ushaya noma nangale kuze kuyofika komphendle. Ngicela ukubuza baba Sibiya, kuyenzeka yini udwendwe luphume inkomo yomncamo ingekho kambe yini inkomo yomncamo baba Sibiya? Ake nje ungicacisele izwe ukuze lizwe kahle baba. Eke ngiqale khona lapha ekuqaleni. Yebo baba. Lapha embuzweni. Yebo. Yebo. Njengoba ngila ngiphethwe induna ulanga esigodini sikaMhlongo. Ngabekwa ngaba yiphoyisa ukuba kusebenze usiko manje lwesintu. Njengoba makusebenza lolu siko ke kwaye ngokuthi ke njengoba kusebenza lolu siko ngizalwe ngilwazi lolu siko futhi ukuthi umthetho wesintu wenziwa kanjani. Yebo baba. Uma ngihambile ngaya lapho kunomdlalo khona umshado. Yebo. Wala kwesikaMhlongo. Yebo. Ngisuke ngihambele iqiniso lokuthi lo muntu ujobe ogani. Ngempela kukhona nikuvumelana. Yebo. Ngoba engikwenzayo nje kuthathwe nje akuyena u4. Yebo, yebo. Ngifike ngibuze. Ngithulisa izinto abantu baqede bese kufika isikhathi sami ukuthi ngiyobuza. Ngibuza ukuthi njengoba nkosazana ulapha. Ngizocela ukuthi ungisize uphumele obala ngiyojabula mawungijabulisile. Yebo. Ngiyosokola mangabe ngize ngabuza kathathu wena wangaphuma. Yebo. Ngilwela lana ukuba awukhoziwe yini. Yebo umthetho. Kumthetho lokhu engisuke ngisengaka. Yebo baba. Ukusa kwakho kimi ujabule nami ngiyathokoza. Ukuthi ugqiza nje kusho ukuthi uyavumelana ukuthi inhliziyo imhlophe baba. Imhlophe uze nje usuzimisele ukuthi uzogana. Yebo baba. Manje ngalondlela ke ilapho senami sezothokoza khona ngibonge ngijabule nami ngijabule futhi umlayo wodwa ngithi inkosazana uzungangiphoqi kuzobe sekupheleni ukufa kuphela. Yebo. Ebese ngithi ke kuze kwenzeka kanjalo. Yebo. Kusuke kunomsuka. Nanso-ke baba. Umsuka wakhona ngesikhathi umuntu elobola mbayisefuna ukuthi egani. Yebo. Ufike zibizwe inkomo emzini. Yebo baba. Azilethe. Yebo. Uma seyilethile zonke nje umnumzane ezibizile. Ebesesho umnumzane eseyiyeka lenkomo esethi inkomo yokubeka mangakushongo lokho kothe sigcawini akhiphe lenkomo yokubeka ewudondolo lwengane. Yebo baba, yebo. Mase ziwushaya ayikhiphe lenkomo ayikhomba athi nathi mazi iseduze ayikhomba athi nathi. Yebo. Leyo nkomo lo yudondolo lwengane iyohamba ihambe leyo nkomo leyo umkhwenyana ayihlala ayibulale ngoba ingeyabantu bakulowo mzi lowo ukuthi umakoti la ekhaya. Yebo. Akade futhi efikile umakoti la ekhaya kubo kubulawa inkomo Yomncamo. yomncamo. Nanso-ke la bengifuna khona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Ebese kulethiwa umlenze oyapi oya emzini. Yebo. Ozohluwa umkhwenyana. Yebo. Ngoba umkhwenyana mayiseqhoyisa. Noma ukhoyisa kusasa noma ukhoyisa nini noma ukhoyisa lelo langa. Yebo. Kodwa lenkomo ezobe eqhoyisa ngayo umkakhe akayidli. Kubana nomkakhe nezingane abayilokothi. Abayilokothi. Yebo baba, yebo. Nanso-ke la ngifuna ukucacise khona impela ukuthi
lusuka ngale umkhono ohamba nencina oya ngapha kuba mkhwenyana. Yileyo ke sidlayo lapha thina abantu. Yebo, yebo. Lana njoba isiyenziwe lenkomo le kukhona inyongo ezochelela ekhaya uthelwe ngenyongo unkosikazi yobela ekhaya usechelwe ngenyongo. Yebo baba uSotobe inkosi yami sasathokoza. Uthelwe ngenyongo. Akusho ukuthi ke kumuntu ongakwazanga lokho unecala akanalo icala. Kodwa ukungazi nongabi namuntu ozomchazela Ukuthi kahle kahle kumele kuxhoyiswane. kumele kuqoyiswane. Mangenzanga kanjalo akwenza akumukelekile edalweni. Akwemukelekile ulo muntu useyintombi Nanso. akatheliwe ngenyongo. Awunanso ke baba uSibiya. Sifuna inyongo noma ngabe wabhala ngelokuzana unqamlela noma wabhala noma ngabe uyakholwa noma ngabe kawukholwa. Isicao siyafunakala. Into siyafunakala ende futhi nekuthelo ngenyongo kuyafunakala ngoba phela wena uqhamukewe nenkathi usukholwa nje. Yebo kunabanikazi balomuzi baba uSibiya. Abazi izinto zawo. Awu. Baba uSotobe sazoba nayo kakhulu amahlandla amaningi bengisafuna nje ucacise kuleyo ukuthi uma ngabe kuganselana kwenzeka kanjani futhi inkomo yomncamo kahle kahle ibalulekile lapho uthi umakoti yamsula kubo kwakho. Ngifuna lokho bekuze baba ukuphinda ukusho ukuthi alusini ingekho inkomo yomncamo neyomxhoyisi. Alusini lungasina kanjani? Nanso ke baba. Lungasina kanjani lolo ludwendwe inkomo yolukuzana Yokusula ingane kubo kwayo yebo. ngoba noma ukwenzile lokho wena weza izinto kuhlelo ngisho futhi ngithi Yebo. uyenzeka kanti mhlambe ukhaniselana nje nomuntu ngimbeke nje ngithi angazi ukuthi ngabizwa ukuthi yini leyo ngoba kukhona umuntu othi mayibona into avela geve ungalukhipha udwendwe ulushabazo fanele akhombe inkomo useloku eshona ngapha shona mayithanda kuzophathi ingakuwe Ibingekho. Futhi lonto ayisapheleleke edalweni lapha. ayisaphelele. Yebo. Kusho ukuthi ngamanye amazwi wena ongafuni ukubeka ubulala lo wamuntu. Yebo ngoba kuzoba nezinkinga kusasa. Uma kuneyinkinga kuba neyinkinga kusasa zalo muntu ngoba manje akaziyo. Awu baba ngiyabonga baba uSibiya.